uNkulunkulu uze ukuba alethe ipackage ya yonke impendulo umuntu angayidinga. So ke sibalethe nabagulayo sobakhulekela namhlanje bathandekayo. Alibonke igama lenkosi. Angi nakho okwa ngizomnika uhlabelele njengathi wethu endlini. Vala amehlo akho uphakamisa izandla. Ukhona umfundisi umbulawa uyena ozosikhonza namhlanje. uNkulunkulu amsebenzisa kakhulu usuka endaweni yaseMthatha. Lokho eqale Monday uyoza qede Sunday eshumayela kule ndawo. Siyambonga uNkulunkulu ngaye ngegama lika Jesu. Open your heart and lift up your hands and close your eyes. Anginakho anginakho. Glory to Jesus. Let us pray. Open your mouth and say something to God. We are yena yedwa ogibela amafu njengenqola. uNkulunkulu who is a consuming fire. Esandleni sakho kukhona amandla. Esandleni sakho kukhona igunya. Bayethe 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 bayethe. Sishona inhliziyonye tonight engathi ungehla udabula amafu sizamazama intaba ngegama lika Jesu namandla engathi ungadabula amazulu ngegama lika Jesu unyakazise ngegama lika Jesu namhlanje ebusuku bayethe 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 kuphila kwethu bayethe amandla ethu bayethe kunqoba kwethu. Siyakubonga wena wethu ophakemeyo ngondala bashanta sishaya izandla enkulu shaya umoya ngcwele ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu shaya izandla. God is here in the name of Jesus. Thank you Jesus. Siyabonga Baba ungcwele ophakemeyo kakhulu ngaphezulu kwento zonke ezithenjiwe emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba. uNkulunkulu wethu othandekayo liyaphila izwi lakho. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liyaviwa bubumnyama bubaleke. Baba wethu onamandla onke siyathandaza. uNkulunkulu wethu ongcwele sesiyawefa amandla alo.
Baba wethu ophila, sithandazela ukuthi agqobhozele kulowa nalowa ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Liphilile izwi lakho, liphunzisa izimbabala. Baba wethu onamandla onke, lihluba amahlathi eKadesi. Nkulunkulu wethu ongcwele, liwusimithi emikhulu iLibanoni, imisedare yaseLibanoni yawa ngalo izwi lakho. Baba wethu othandeka, akukho okungenzeki ekusweni kwezwi lakho. Baba wethu onamandla onke, let your power flow to the direction of your word and touch our lives. Ngegama lenkosi uJesu uKristu waseNazaretha, let your power flow to the direction of your word. Baba wethu othandekayo, phezu kwale ndawo yonke yaseMlalazi, Nkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho lakhulunywa phezu kwamathambo omileyo, amathambo ahlangana kwavuka umkhosi. Nkulunkulu wethu othandeka, siyathandaza profeta phezu kwakho bonke okufileyo phezu kwale ndawo yaseMlalazi. Baba wethu onamandla, profeta kuvuke bonke bekufile phezu kwempilo zethu aphethe endeni, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sidedela amandla. Nkulunkulu wethu ongcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ukuze lidunyiswe lizukiswe igama lakho. Siyabonga thatha lonke usuku, udumo nembeko, amandla ubukhosi babakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We can give a big clap of hand for Jesus. Come on, awushayela uJesu izandla ezikhulu, umshayeli izandla ezimfanelo. Wafa, wanqoba ithuna, wanqoba ukufa, waphinde wavuka ngomhla wesithathu. Akumshayela izandla. Ithi iBhayibhile wehlele ezansi kwelabafileyo, wathatha izikhiye zokufa nezela. Akumshayela izandla. Uyabhala uJohane uthi, bengifile kodwa manje ngiyaphila, nginezikhiye zokufa nezela abafileyo. Clap hands for the King of Kings. Clap hands for the Lion of the tribe of Judah. Hallelujah. Singahlala phansi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yaweva amandla. Ngiyaweva amandla. Ngiyaweva amandla namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Is a greater thing uNkulunkulu azoyenza empilweni yakho. There is a greater thing uNkulunkulu azoyenza empilweni yakho. Kunento zophuma namhlanje ziqhawukile ebezibopha impilo yakho. Kunento ozofika ekhaya zikhululekile obuhambe zibophekile. Hallelujah. The presence of the Lord is so strong in this place. Hallelujah. Ngicela sibone izwi lenkosi John chapter number 3. Sizothandaza kulo, sikwazi ukuthi ke sibone inkosi isinceda kanjani. Ngisindisiwe, izono zami zixolelwe. Yamthanda uYesu wayinceda impilo yami, ngibakhusele igama umbulawa isename kusuka eEastern Cape. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu nami owenze ukuthi kwinto ayenzayo, kumsebenza oqalayo noma wenzayo kwindawo yaseMlalazi, kodwa ke nginami ngibe khona, ngibe yiphathi yento uNkulunkulu ayenzayo to experience the move and the work of God. Kuyisibusiso kakhulu konke lokho kumi. Amen. Ngibonga kakhulu ke kumpostoli uZulu ngegama lenkosi uYesu. Hallelujah. Sibingelele bonke obaba bethu bakhona namhlanje, abefundisi bonke abefundisi nje siyababulisa from different denominations abaphuma kuzo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ndingabacalulanga nangenxa yesikhathi, bonke odata bethu nabaka back to God, induna yendawo siyabulisa ngegama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Bonke abangcwele, mama, otata, obhuto, sisi, youth, abantwana abancane ngegama lenkosi, worship team ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Hallelujah.
Siyambonga kakhulu bathandekayo uNkulunkulu. Sofunda uverse, bengifuna uverse verse number 14, ngifuna uverse 14 actually, mhlambe kodwa ke singafunda down to verse number 16 so that sithole ke I context engathi iphelele. Ngifuna kahle kodwa ngizogxila la ku verse number 14. Siyambonga kakhulu bathandekayo uNkulunkulu. Nami ngasindiswa ngamthola uJesu, zaxolelwa izono zami. Hallelujah. Ngabona empilweni yami ukuthi when it comes to sins, makuza kwindaba yezono, kuJesu yedwa okwazi ukuxolela izono. Yabona into eyenza ukuthi indaba kaJesu ibe sesimanga. Indaba kaJesu, into yokuqala, zininzi izinto ezenza uNkulunkulu amangalise, uJesu amangalise. There is a lot that we can speak okanye that we can pick from uJesu. Amen. Kodwa nje okokuqala nje primarily makefika uJesu, ngalesikhathi umthatha uJesu, ngalesikhathi, now I'm talking from experience, ngizibheka nangelizwi likaThixo. Amen. Makefika uJesu kunento ezintathu ezenzekayo, zenzeka instantly, zenzeka immediately, and noma uyeva noma awuza lutho kodwa sube zenzeki. Number 1, ukuxolelwa izono. We forgive your sins mawuthatha uJesu, ngoba njengoba uphila emhlabeni uhamba nesono sakho. Akonto okufuneka uyenze ukuze sithi ungumoni. Akwenziwa lutho. Uthi Davide ngazalelwa esonweni, ndakhawulelwa, isiXhosa sindakhawulelwa ebugonqeni ngumama. Amen. So kuthi abantu by birth sizalwa ngenxa yento eyenzeka egadini yase-Eden ngokufika ukaSathane wa introduce isono ebantwini ekabe kade kungu Adam no Eva, abantu bokuqala babekhona. Sangena lapho kiso izithi iBhayibheli ngomoni oyedwa, ngokona komuntu oyedwa, they were all counted to sinners. Bonke babalelwe ukuthi bangaboni. So makefika ke uJesu, ufike axolele isono sakho, because mawuphila emhlabeni ungenaye uJesu so unesono already. Yonke into ongayenza lethina sicabanga ukuthi isono, it's actually as a consequences, imiphumela yesono sokuphila ngaphandle kukaJesu. Amen. And ke isono ke sivulela uSathane, size sivulele nokufa ekugcineni, because iBhayibheli ithi siyaholisana. It has ngesithi wages, ithi wages of sin is death. Wages kuthi ngumholo. Ya isono siyabhadala, siyaholisa. Uyabona, the tricky thing about ukhola ukuthi ukhola abantu abapay ngedate efanako. Khona abayibambile nakule veki, khona bebeyibamba ngeMonday laba bepension. Amen. Ya kukhona abazopeya ngemonth end, khona bapeya mid month phakathi nenyanga. But what I'm trying to say ukuthi i-date zabantu zokupeya azifani. Othisha babamba nge-20, amaphoyisa nge-30 if not mistaken. Ya kwa-health nge-15 njalo njalo. I-date azifani. Same thing nesono. Ungazi ucabanga ukuthi akusilona iqiniso ukuthi siyabulala, kanti it's just that i-payday yakho ayikafiki. I-payday yakho awukafika. Akekho umuntu ophila nesono kuze kube phakathi uphile nesono singakubulala. No, i-nature yaso sidesignele ukuthi sibulale. Mangabe awukafi asikakubulala. And inhlobo zokufa zikabili. Ya ikhona le ngiyithandayo ukuthi ufe usiwe emakhazini ungcwathi ufa, ngiyayithanda le ngingayithandi ile yokuthi ufe uphila. Ufe bathi ngapha esiXhoseni ufe uthwele umnqwazi, ufe uhamba kodwa ufile. Ufe ukhuluma i-English kodwa ufile. Ufe udrive imoto kodwa ufe uhamba kodwa ufile. Awusenampilo, awusenako ukuphila, awusenayo i-purpose. You are not living a fulfilled life. Ufana nofile noba uhamba nje kodwa ufile. So ke uma ungekafi siyakubulala
ngalezi ndidi zoyi-2 ngaley'nhlobo zoyi-2 zokufa. It's either ufa ungcwatshwe noma ufe usaphila. But one thing for sure, isono sizokubulala. So uma ungekafi, it's just that uNkulunkulu sakwenzela umusa ukuthi kufike insuku ezifana nalezi uthi ungekafi kodwa uthole ivangeli likaKristu. Kanti noma ke sowufile ngalenhlobo yokufa usahamba, once wakholwa ivangeli noma bosowufile uthola ukuvuswa kwakhona, uthole a new life, ukuzalwa kabusha ngoJesu uKristu. Amen. So lapho ngiyakhona ke ukuthi isono sixolelwa mawuthatha uJesu uxolela isono sakho. Number 2, utshintsha inature yakho ukuthi njengoba bawaziwa whatever obusaziwa ngayo, but ube nenature yokuthi ungukulunga kukaNkulunkulu, the righteous of God, the righteous of God. Number 3, uthola the eternal life. So manphinde mawuthatha uJesu immediately umthatha, lento ayina waiting period. There is no waiting period in Jesus. Ngalesikhathi umthatha, ngisho mina noba umthatha njengami ungamthatha ngidakiwe. Amen. Ngangiseza ngomeni ubusuku bonke on Friday, kwaphuma ilanga sidla isiminof. Amen. Ya kwaze kwashaya bo-10 siphuza utshwala besixhosa, utshwala besizulu, umqombothi. Ya ngasindiswa mina afternoon sokushaye abo-2 bengingalalanga ubusuku bonke. On top of that ngamthatha uJesu igazi line drugs ngoba ngisindiswa ngina 9 years addiction ye drugs, iCrystal, iTick, indada, ihunga, every kind of izidakamizwa esezikhona lapha emphakathini yabantu abamnyama. Ngasindiswa igazi ligcwele ipilisi, but ngalesikhathi noma ikhanda ligcwele umqombothi, inhloko igcwele ispinoff, but ngalesikhathi ngithatha uJesu, at very that minute, at very that moment zathethelelwa izono zami. Number 2, ngenziwa the righteousness of God. Number 3, nganikezwa the eternal life. John chapter 10 verse number 10. Ukuphila kukaNkulunkulu, a Zoe kind of life, a God kind of life. So umuntu makethatha uJesu zenzeka miraculously, zenzeka lezo zinto instantly. Noma uyezwa, sometimes uyezwa ukuthi konke yenzekile, kanti noma uzwanga ngoba nami zange ngizwe that day, ngangidakiwe kanti khona into engenayo. Number 1, ngithethelelwa izono. Number 2, ngenziwa ilunga. Ethi iBhayibheli umuntu ekuKristu usisidalwe sithi uthi zonke into zakhe zisuke zabantu, uthi bhekani konke okudala kudlule. Number 3, uthola the eternal, unempilo njengoba siphila nje sinempilo kaNkulunkulu. Kunempilo kaNkulunkulu ayibekele abakhe. Ngabaphi abakhe? Ngabakholwa kuJesu. Ya ngabakholwa kuJesu, because ithi iBhayibheli John chapter number 4 verse number 35 ithi, John chapter 3 verse number 35 uma ngiphazami kahle, but uJesu uthi uJohane uthi uyise uyamthanda unyana, uthi ubaba uyayithanda indodana, uthi zonke izinto zakhe, God the Father, zonke izinto zakhe wazidedela wazinikela kunyana, kwindodana. So yonke into that pertaining God, it is hidden in the Son, ifihlwe kunyana, kwindodana, which is Jesus Christ. So akukho esukuthola kuNkulunkulu without ukuthi uvaye Jesus. Kahle kahle akukho nokumkhonza. Usube qamba manga umuntu othi mina ngifuna ubaba angifuni indodana. Ya ukhona abantu abathi mina ngifuna ubaba, I want God the Father, I don't have a business with the Son, but angimfuna umntwana, ngifuna indodana. Awukwazi ukufuna uNkulunkulu without ngoba ubaba uyayithanda indodana,
uzinikele zonke izinto kuye indodana. So that's why not Jesu ethi I am the way, I am the truth, and I am the life. Uthi akekho umuntu oya kuNkulunkulu engayi uzathi kwenye indawo mina ngiyisango. Uthi I am the door, I am the door. Yebo ukwazi ukuya kuNkulunkulu ungahlangana awubazalwane. uPaul uthi munye uNkulunkulu, munye nomlamli phakathi koNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu. So umuntu akakwazi uya kuThixo. Now I want to speak that ngokusaqala akakwazi umuntu uya kuThixo uya kuNkulunkulu without Jesus. So mawuthatha kuJesu mangiphinde for the last time kuthethelelwa izono zakho ozikhumbulayo nabantu abakubiza ngazo nabantu abazaziyo yonke wakwenza onke amacala ngesikhathi uthatha uJesu onke ayathethelelwa, zonke ziyahlanjwa, ziyasuswa ngegazini kaYesu. Number 2 uthola the righteousness of God. Number 3 uthola the eternal life. Njengoba siphila la emhlabeni siphethe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade inhlobo yempilo ekaNkulunkulu. Siphethe impilo nginempilo kaNkulunkulu. Ya nginayo impilo le yabantu base South Africa, but anginento engaphezulu kwayo ngoba ngizelwe okwesibili. Umuntu ozwele kwaba kanye, if you were born once biologically kwaphelela lapho, awunayo impilo ephakade, awunako ukuphila okuphakade, the life of God. Ukuze uthole the life of God you must be born again. Kumele uzalwe okwesibili, kumele bonke abazelwe okwesibili abasaya kufeni, badlulile ekufeni bangene kuphile ukuphila okuphakade. Impilo esiyenjoya kufuze abantu abaningi badideka sengathi ukuphila okuphakade impilo ezoqala mawufa. No, it's the life that we live. Siselapha emhlabeni asifani nabanye abantu, singagqoka amasuti afanayo sonke, sigqoka idenim esifanayo sonke, sifaka amawiva afanayo sonke, sonke sithenge i-rice eCheckers noma kwaBoxer, but asifani thina. Mawuno Jesu uphethe ukuphila okuphakade. Le mpilo uyiphila apha emhlabeni ayipheli. Into esisimanga ngale mpilo kaNkulunkulu, into zalomhlaba ziyaphela, yonke into iyaphela, nale thende lizophela makufika isikhathi sokuthi maliphele. Everything nesuku lanamhlanje lizophela, naleli veki lizophela, nale nyanga izophela, nemali onayo izophela, kodwa ukuphila sakuthola akuphengisho mina nalo mzimba lo usazophelelwa. Ufe lo mzimba noma ufa lo mzimba, umphefumulo uphuma kulo mzimba, le mpilo iyaqhubeka, ayipheli. Singene ukuphileni okuphakade, sidlulile ekufeni. We have eternal life. Mawuno Jesu you have got eternal life. That's why noma kwenzeka ufe uno Jesu asithi ukuthi uyafa, sithi uyalala. Who is it iBhayibheli babusisiwe abafe bemthole kahle. It's just that ukuthi nje sometimes sibuye sisabe ukuthi singabikho relevant. Kahle ngeke uthi emntwini odlule emhlabeni engekho kuJesu uthi rest in peace. That person is not in peace. That person is not in peace. Makwenze ukuthi wafikwa kukufa ungekho noJesu ngeke ukuthola ukuthula. There is no peace for people who died without Jesus. There will never be peace. Peace is not their portion. They are in torment. Abantu abafa ngisho mina nalaba abafe ngibathanda ngakhala kwababuhlungu enhlizweni mabefa.
if bafe bengekho kuJesu abekho sekuphuma noma ngingabhala emathuneni abo ngithi rest in peace, rest in peace Hadebe, rest in peace. If ushone ngekho, I know ukuthi into engathi yasabisa, but is the biblical truth. Iqiniso leBhayibheli likhulunywa ngoNkulunkulu. Bonke abafe bengekho kuJesu, they don't have peace. Peace is for people who died in Christ. uNkulunkulu akangisize ngingene kule verse ngingadivert, but uma ufa umuntu efa engekho kuJesu akanayo ipeace. Ma ufa you go to ngoba I speak like an evangelist. Ma ufa you go to hell if you die without Jesus. Amen. But there is a better place elungiselwe abafe kuJesu, but abafe bengekho kuJesu they go to hell. Hell is real. Hell is real. And ima kukhulunywa ngesihoko akusiyona indaba ekhulunywa ukusabisa noku-intimidate abantu. I-subject yesihoko is part of the subject of gospel. I-gospel ayiphelelanga without hell. Even noJesu mawukhathanisa i-sermons zakhe lapho ashumayele ngezulu nalapho ashumayele ngesihoko, uzothola ukuthi ezesihoko they outnumber i-sermons zakhe zezulu. Kuthi ukuthi ukhulume kakhulu ngesihoko ngoba isihoko it's a message of grace. Hallelujah. It's a message of compassion. So ma abantu befa emhlabeni bengenayo uJesu, they go to hell. Hell is real. Before ngenezwini, hell is real. Noma wake wezwa, noma uyaqala ukuzwa, noma uyathanda ukuzwa, noma uyazonda ukuzwa, noma uyakholwa, noma isihoko sikhona, noma uyavuma noma uyaphika. Ukuphika kwakho, ukungavumi kwakho akwenza ukuthi singabikho. Kufana nama ngithi ngigqoka isuti elimnyama, uthi wena ngoba ukhala blind uthi le suit ayigqokile mfundisi i-red. Ukusho kwakho uthi le suit i-red akuzuyenza ishintshe ibe red ngoba kusho wena uthi red, le suit imnyama. So unesihoko ukuthi wena uyasaba ukuzwa ukuthi isihoko sikhona noma uthanda ukuzwa, ngoba kunabantu abavele babe pissed off makhuluna ngesihoko ukuthi uyathanda noma akwenzi lutho, akuzushintsha. Hell is real, heaven is real, and if you miss heaven you can never miss hell. Mangiphinde makwenzekile wangabikho ezulwini ngeke ungathola ayikho, there is no place in between. If you miss heaven surely you are aniswanga yini eBhayibhelini. iBhayibheli kuLuka uJesu ekhuluma ngendoda a wealthy man uDivas. Ethi iBhayibheli iBhayibheli kwakhona indoda ekade impofu igama layo uLazarus. uLazarus ehlala nendoda ekade isisicebi icebile igama layo uDivas. uDivas ithi iBhayibheli wakwashona uLazarus, wafa uLazarus. Makefa uLazarus zamthatha izithunywa zikaNkulunkulu zayombeka eparadise. Ithi iBhayibheli wabekwa esifubeni sika-Abraham. I want to believe ukuthi akusho ukuthi wayehlele esifubeni njengomuntu egodla ingane, but i-realm yaseparadise. Then igama is iBhayibheli ke isiphi igama elithi it's a bosom of Abraham. Not to say wayesesifubeni, but it's another term to describe ukaqisa ukuchaza leyo ndawo yaseparadise. Washona uLazarus, shortly after shonile yashona nendoda eyimillionaire, a rich man uDivas, ngoba imali ayina mandla ukuthi makufika isuku lakho lokufa akusho ukuthi ngoba unemali zolokuthi postpone. Kukhona into ongazipostpone apha emhlabeni, ulokukhupha ama-envelope zingakufici, ulokukhupha ama-envelope zibafika abanye abangena mali zingakufici wena ukuthi makufumene ukuthi uthole le punishment ukhupha i-envelope ungayitholi. But when it
comes to death, makufika umhla wakho owubekelwe nguNkulunkulu, ngeke escape. Sonke siyadlula kulomhlaba, sonke siyahamba kulomhlaba. Akekho umuntu ozophelela kulomhlaba, akekho umuntu ongazuya engunaphakade. Sonke siyaya engunaphakade. We will matter, we will differ with locations, otherwise akekho umuntu ozophelela emhlabeni. We all gonna go in eternity, but the only difference is the locations in the eternity. There are only two locations, is hell and heaven, and nothing in between. But it is what? It's a decision oyithatha namhlanje that will determine ukuthi in the eternity uzoya kuyiphi location. Amen. Uzoya engathi ngabuza ngithi mangenzeka ufe uyolichitha phi ngunaphakade lwakho, mangenzeka udlule kulomhlaba uyashona phi umphefumulo wakho, ngoba akekho umuntu ozophelela kulomhlaba. Ukhona lapho kuyiwa khona. Ithi iBhayibheli wafa uDivasi, wafa ecebile, wafa nemali, kwasho ukuthi makefa ufe engazani uNkulunkulu. Ithi iBhayibheli zamthatha ingelosi zobumnyama zayomfaka esihogweni. Ithi iBhayibheli wafika esihogweni. Makefika uyabona, kade ngifunda iBhayibheli but there is a day engayifunda le verse verse 23, Luke chapter 16, noma Luke 16 or Luke 19, I'm not sure, but the verse 23 ithi 23 makangena lo baba emlilweni. Ithi iBhayibheli waphakamisa amehlo akhe. Uyazi into eyangithusa, ngithuswa yilento ukuthi kanti abantu esihogweni banamehlo. Ngicabanga ukuthi amehlo aphelele emathuneni ayabola, adliwe impethu. Kahle kahle umuntu ubona ngomphefumulo. You see with your soul through your eyes. Awuboni ngamehlo, but amehlo afana nefestile. It is the soul, lento engaphakathi le othi mawufa iphume inento yonke, inengqondo, the mind, the eyes, the ears. Angizwa ngalento, angizwa, but ngizwa through this, but it is the soul that have got hearing ability. So ke ithi iBhayibheli le ndoda mayifika esihogweni ngalesiya sikhathi ke, it was before uJesu aye esiphambanweni. So isihogo nezulu kade zimelene, kuyizulu ngapha, kuyisihogo ngapha, ongapha ekwazi ukubona ngapha, nongale ekwazi ukubona ngala, kodwa ongala engakwazi ukuya ngale. There was a gulf, kwakukhona umsansa ngesixhosa. So ithi iBhayibheli xa ingena le ndoda yaphakamisa amehlo umuntu esihogweni waphakamisa amehlo akhe. Ithi wabona ngaphesheya, wabona uLazarus, wambona uLazarus eseparadise, wambona esesifubeni sika-Abrahami. Makembona wafuna ukuya. In fact ithi iBhayibheli wathi Abraham awuthumela uSara uLazarus afaka umunwe wakhe eze la kimina azothi qaba umunwe amanzi elimini la, ngoba la ngikhona ngiyasha. So it's proven ukuthi abantu esihogweni bayasha, abantu abafe bengekho kuJesu where they are right now. Noba singaloko senza ama tombstone, sikhila ama tombstones wabhale sithi rest in peace, rest in peace. We are just playing a religion. They are not in peace. Bayakhala, bayasha. Lo kwathe safika, efika nje sekekhala uthi makuthunyelwe uLazarus afaka umunwe emanzini azothi qaba. Do you know what does that mean? Le ndoda yayifuna idrop. Uyabona nje ukushiya amanzi, tap uyivulile, uye emsebenzini ubuye esihogweni bayawakhalela lawo manzi. Mawungangena nekomishi le engaka 250 mils esihogweni ubadayisele. Let us assume ukuthi imali khona, let us assume they have money. Ungaba yibillionaire within 1 hour ufikile. Ungena uphethe ikomishi esihogweni, you can be a billionaire. Bangakubiza ngapha na ngapha, bakubize ngapha na ngapha. We take that from this man. Yathi
lendoda drop, let uLazarus afake umunwe emanzini azothi qaba. Lelimi ekade ethuka ngalo abefundisi ethi bathanda imali yasha. Lelimi ekade ehleba ngalo abazalwane ethi bashiya amasiko bathatha isiko la liyasha. Lelimi ekade ethuka ngalo liyasha. Wathi thumela uLazarus athi tip a drop of water azofaka elimini la. Asihlale phansi. Do you know why ethi elimini engasho ukuthi ekhanda, engasho ukuthi ekhanda or anything? It's because ulimi is the most sensitive body organ to fire. Kungcono ufaka inyawo emlilweni kunokuthi ufake ilimi. Kuba buhlungu kakhulu, ilimi li sensitive kakhulu. So iBhayibheli ayenza ngempazamo ithi lo baba wathi uLazarus makafike umunwe azofaka elimi ngoba wayisafika into yokuqala yezwi pain, it was a tongue. Lelimi akade ethuka ngalo insindiso, lelimi akade ethuka ngalo abazalwane, lelimi akade ehleba ngalo abefundisi namhlanje liyasha. Yasha. Wabe sethi ke waphendula ongale wathi no my brother, asina budlelwane, there is no relationship phakathi kwabantu abalapha nabantu abangale esihogweni ngoba abangapha bayasha. Ithe yesingesi they are tormented. Ya bayasha basezinhlungwini abantu esihogweni because hell, ake nginikeze a general definition of hell according to my own opinion. Hell is an eternal place of torment for souls who died without Jesus. Hell is an eternal place and a place of torment for souls who died with Jesus. Even though originally hell was not designed for men. Isihogo yindawo yokuthuthunjelwa ngisazi isu yokuthuthunjelwa kwemphefumulo efe ingenayo uJesu. Nanoma ke originally mamesenzwa when God was designing hell emqondweni wakhe, it was not a plan ukuthi ayikuya abantu. Iplan ayikuthi kuyu Sathana and the angels of devil and the false prophets kwakuyizona ezidalela ukuthi ziye esihogweni, but uSathana ngoba urecruit abantu akafuna ukuthi ayoshayedwa esihogweni, kodwa ke kuyakhalwa esihogweni. There is no peace, there is no rest, there is no comfort, there is no pause. Ipain ya forever. Bakhala waya bazokhala ingunaphakade kwangaphela lapho. Kwathi maketshela ukuthi ongale akakwazi ukuza ngalapho. You know kwenzakalani? Something amazing happened kulo baba lokade ecebile. Ithi iBhayibheli wathi makebona ukuthi akalithola usizo ngeke eze ngapha uLazarus amphathela amanzi, waseqabanga abaninawe bakhe, waseqabanga abafowabo, wathi babu Abraham, nginabafowethu ezantsi emhlabeni, awuthumele ingelosi ziyobashumayeza. Umuntu akade engalifuni ivangeli watshintsha waba nenhliziyo ye-evangelism, watshintsha waba nomqondo waba evangelistic, wacabanga abafowabo ngoba njengoba uhlala abakini abafe bekwazi ukuthi usindisiwe njengamanje njengoba ngikhuluma nawe abakini abasesihogweni, they are praying for you. Bathi angayeki umzala lento awayithola iyaphila. Uma ngabe bafe ungekakholwa bathandazela wena, bathi ingane yami sengathi ngayithola ivangeli ngoba isihogo akekho umuntu ofisela omunye ukuthi eze. Ngisho mina even your enemies, the way kukubi ngakhona ne enemy yakho ayikufisela ukuthi uzoyijona esihogweni. Everyone is wishing ukuthi abasemzansi emhlabeni abaphenduke. Abantu abakade bengayifuni igospel, umlilo wesihogo wabenza babe ngamanxusa, bayanxusa, banxusela abafowabo. Akaphenduka umfowethu, ngamshiye dakwa, ayiphenduka ingane yami, ngayishiya dakwa. Umuntu noma bekade engakhona phi, once afike esihogweni, the fire and the pain of hell umenza ukuthi abe linxusa. Njengoba udlala uyithatha kancane igospel bathandazela ukuthi sindiswe.
umlilo wesihoko nepain nenhlungu ibenza ukuthi bacabange wena. Hawu ingane zami, hawu malume bami, hawu abafowethu abangezi la, abangezi la, abange ngoba kuyakhalwa pha. Ayithandeki la ndawo, impi la ndawo, impi, and bazokhala forever. Njengoba ke lethende limile, sizovala leyo ndlela ukuthi ungayi esihogweni, ungayi. Ayikho enye into evala indlela yesihogweni, alikho isonto elivala indlela yesihogweni, akekho umfundisi ovala isihogo. Isihogo sivalwa ngoJesu. Ithi iBhayibhile, Proverbs chapter 14 verse 12, ithi kukhona indlela ebonakala inhle emehlweni abantu, kepha isiphelo sayo ukufa. Njengoba sila sizovala le ndlela ekufeni, sizothi ungayi ekufeni, sizoma ngaphambili, sizovala ukuthi ungayi. Njengoba silapha akusho ukuthi asina business, asinanto okwenza emakhaya, kodwa sihlutshwa yile nto ukuthi kunabantu abahamba ngo-120 baya kufeni, ngoba le ndlela ibonakala inhle emehlweni abantu, kodwa isiphetho sayo sizovala leyo ndlela. Ungayi ekufeni, ungabuya lapho, buya kuleyo ndlela. Abahamba lapho bayakhala njengamanje, kodwa sizo-introduce enye indlela ethi iBhayibhile kuyawuba khona umendo nendlela, kuthiwe indlela yobungcwele. Uthi bonke abahamba ngale ndlela abalahleki noma beyiziwula. Kunendlela okungalahleki nosowuhamba kuyo, awulahleki noma uyisiwula, awulahleki noma ungafundanga, awulahleki noma ungenamali, awulahleki noma ungenakudla, akungeni ngonyama kuyo, akungeni mahamcwa kuyo. That road ithi indlela yobungcwele, abahamba ngayo abalahleki. Sizokubisela kuleyo ndlela, sizokubuyisa kufeni. Ikhona indlela engcono, igama layo kuJesu. Ikhona indlela engcono, igama layo kuJesu. Sizovala ungayi esihogweni. Nanti indlela ebheke kuphileni, nanti indlela esensindisweni, igama layo kuJesu. Ungayibhudi le ndlela. Ungayenzi mistake noma ingapheli ithende, ungalazi igama lami, ungangazi mina, kodwa ungayenzi mistake yokuthi ungamazi uJesu. Kuye ovula izulu, kuyosindisa abantu esihogweni. Bonke uJehova mphefumulo wami, lo xolela zonke izono zami. Bese isithi lapha egcineni, lo okhipha umphefumulo wami esihogweni. Jesus can rescue you. Verse 14. Verse 14. Jesus. Verse number 14. Kodwa nje into ebengistrika ula verse 23. Uthi le ndoda yaphakamisa amehlo esihogweni. Abantu baphakamisa amehlo. Let me tell you, esihogweni people have eyes, people have memory. Bakhumbula kahle. Ukube ngabe ngake ngamsumayeza umuntu, uyayikhumbula umfana womXhosa. And uyaziregreta, uyazisola uthi how I wish ngalesikhathi lamfana womXhosa ngangimzwile. Bakhumbula kahle abantu banesenses esihogweni. Noma umfundisi oxokayo, abafundisi bamanga, make ngene esihogweni bayamangala bathakatha. Hayibo mfundisi, nawu lapha ufunani la? Abantu bayabonana esihogweni. People have senses, have memory. They have memory. Makungena umfundisi wamanga bayamangala, hawu umfundisi ngoba kade usumayeza nje emhlaba ufunani lapha. Kodwa ke hayi angeke besayikhuluma sonke sesiyasha ngoba sikho isikhathi sokukhuluma. Bathuka nje mawusangena, but anyway welcome. Kukhalwe isikhathi esiningi kuyakhalwa. There's no place for debate. Ingakho nalo wa debate kancane.
zange athatha isikhathi esithi idebate washeshe wayivala wasethi khumbula abafowethu kwathiwa no bakhona ombulawo ezantsi emhlabeni mayingabakholelwa mayingabazwanga obaba uZulu emhlabeni noma singakhipha ingelosi ngeke azizwe kumele ezwe laba basemhlabeni so njengoba sishumayela nje nasezulwini siyaziwa kuthi abasesihogweni mabefuna ukuthi bebekhumbula izihlobo zabo batshela ukuthi no bakhona ombulawa ya bakhona befundise ezantsi siyaziwa ezulwini ukuthi senza lo msebenzi and kumele siwenze ukuze wena ungabisaya esihogweni our mission is to empty hell akathanda uNkulunkulu ukuthi abantu baye esihogweni njengoba similapha our end goal our desire is to see hell empty and heaven full sibafuna bonke abantu njengoba kufuna uNkulunkulu nathi sifuna abantu baye ezulwini basinde esihogweni nawe sifuna uye ezulwini usinde esihogweni umathi songenile ethendeni wawuzwa lo msindo kodwa egcineni uye esihogweni. That is the cry of our heart because we preach in tears. See, this is not the ability mhlawumbe ungabona ngibe fast mangishumayela. This is not sprinting, this is a burden. Kumthwalo lo kumthwalo lento ijwayele ungikhalisa lento abantu abangasizwanga bengekho abaningekho ngi1 out of nowhere ngivele ngikhale nje ngikhalisa ukuthi abantu mabasindiswe because it's a burden of my heart. It's not the ability, it's not the theology. Akusukwazi iBhayibhile no noma angavalwa athathe nguhulumende ashiswa amaBhayibhili indaba seyingaphakathi indaba yenzeke kimi I will still stand noma singaliyeki iBhayibhili ngingama mina ngithi ngangiphala kodwa namhlanje ngumfundisi kangifa kodwa namhlanje ngiyaphila. It's not a matter of a Bible, it's not a theological alloquent. This is a burden, this is a conviction, this is so real. Yaphila lento yakulona isonto mhlawumbe ujwayele amasonto asirecruitela abantu esontweni. We speak about Jesus, sithethe sikwaziyo sifakaze sikubonile lo Jesu yaphila. Yaphila lo Jesu yaphila. Funda mfundisi sothandaza. Hallelujah. Go get John chapter 3 verse number 14. Sengisho ukuthi noma you don't understand ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ucabanga ukuthi is a stage. This is not a stage performance. This is not a stage performance. And sometimes we need to speak it clear ukuthi nanoma kungangabikho umuntu ozayo emlalazi kuJesu. We have given authority ukuthi when we speak kunyakaza isihogo kunyakaze the is umkhathi, the powers, the rulers of darkness. Gospel vele it's useless ukuyishumayela ebantwini besabanjwe lapha. So ifocus yethu sifocuse kakhulu lapha asenzeni favor, asifuni favor yakho, awusenzeni favor. Wonke umuntu oza ngaphambili usube donswe kuJesu ngumusa kaJesu, and it's good for you to come to Jesus. Awenzela umfundisi uZulu ifavor no soke sike sishumayele nje sike sishumayele sike mnakekele emadedeni kumshumayelo othethe kakhulu ngeexperience so sifikele ekhaya kuhlanganisela ukuthi le experience yami ihambelana neBhayibheli. 2016 nje bangasindiswa ngiliphara labo baba bangifunela isikolo ngathatha esikoleni luckily ngathatha esikoleni ngaye esikolweni ngingaziplananga ukuthi ngiyoze ngiye esikolweni ngiphume ku drugs mina, but I was lucky because nganginayo ukuthi ingqondo le nginayo ngoba ngangipasa esikolweni. 2012 ngiphuma eWellington ejele eMount Elif ku renovate ijele, ngibanjwe ejele sachargewa khona ngihleli ejele 5 months.
ngaleso sikhathi sengiqalile ugrade 12 mangifika ngoSeptember kubhala itrial September ngafika namhlanje kwathiwa kubhala itrial ngathi na ngiyobhala ngabhala that trial I was on the top 5 maphumisa kule trial ngiphume ejele inqondo igcwele inombolo igcwele ipilisi incane ipilisi ngaphandle ininzi ngaphakathi ejele a trial I don't know ngahle ngale but a trial hayi ingozi so ke ngaya esikolweni 2015 kwaphuma ibasari sokuyibasari manje bokuyiloan ngesikhathi bengisafunda uNSFAS waphuma makuphela unyaka kwaphuma ibook allowance yami ngayithatha ngathenga umbhobho imegaphone imegaphone ngaqala uyisebenzisa ekhaya esigodini sangakithi edukini ngoDisemba nge24 ngavuka ekseni ngofo ngamemeza uJesu osindisayo abantu balele balokoza ngamawindo ngibona amakhethini evuleka babheka ukuthi ubani owenza umsindo yabona ke megaphone inalento ngathi iAlla siren lengathi wi ngiqale ngifake yona ngithi mangifaka ngibone abantu bekhanyisa ngisho kusemnyama ngibona abantu belunguza ngamawindo mabelunguza ngishumayele ngithi wenjenje uNkulunkulu ukulithanda kakhizwe waze wanikela ngendodana yakhe nasumayela kwaze kwashaywa 7 kwaphuma ilanga ngangena ekhaya nge25 I did the same again ngasumayela kwashaywa 7 kwaphuma ilanga ngangena ekhaya on the 1 kaJanuary a week later ngisetaxini eya etown mangila itaxini ngizogoga abahleli kwisitulo esingaphambi kwami bathi siyaqala ukuthi kule khisimusi kungachitheki igazi mama baqhubeke bakhulume athi omunye hey uzwile lo mfana okade ekhuleka bathi bengikhuleka bengishumaye umvile lo muntu bekade ekhuleka mhlawumbe lo wamkhuleko huwo owenza ukuthi kungachitheki igazi ubaba wami I want to tell you the power of the gospel and uba obedient ku Holy Spirit makethi yenza into noma uyazi uyenze ubaba wami oka 1947 he is now late oka 1947 ngesikhathi ka 2016 bekena 69 years uthi ubaba wami sukela ebusheni bami uDisemba noDisemba kushona umuntu la omusha okanye kuchitheka igazi lomuntu omusha kuthi ukuthi iyaqala lento ukuthi kungachitheka igazi ngenxa yokuthi kunomfana olalela uNkulunkulu wathatha loudspeaker washumayela ngofo kanti mina ngicabanga ukuthi ngiyashumayela kanti ngibamba amadimoni adligazi labantu ngibamba ngichitha ama-altar ayabangela ukuthi ukuchitheka igazi emphakathini for the first time after many years abantu badla uDisemba badakwa kodwa bangabulalani. So this gospel is powerful ukuthi sometimes sibuye sibe disobedient and rebellious otherwise masiyithole kahle saba aligned samlalela uHoly Spirit. I am telling you into ezilawulayo la singazivala izigodla ezioperateayo singazivala ama-altar igazi neingane zethu singawachitha lapha ngoba this gospel ayikho enye into esiyidinga yona nje le gospel. That's why uPaul ethi anginamahloni ngevangeli likaKristu ngoba lingawubazalwane amandla akekho kuhulumeni amandla akekho ku-education amandla I found in the gospel. I am not ashamed. I will speak about this gospel in the presence of senators, in the presence of kings, in the presence of educated people. I will talk about my Savior. Yaphila funda mfundisi ufunda wangempela man funda kwangempela base sengisele no 10 minutes. Jesus Christ. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane sengivalile yami iBhayibheli.
kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. kanjalo indodana yomuntu. Indodana yomuntu la noma ingashongo, it's referring to Jesus. Mangabe khona ongayazi, it's referring to Jesus. Uthi ke njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo. Ukuba ilowo nalo hayi nje ozwile kuphela, ngoba ukuzwa kuphela kwanele, kumele uzwe bese uyakholwa yiyo, bese uyazinikela, ozinikela aphathwe kuye. Amen. Kumele uzinikele ukuba yilowo nalo okholwa yiyo, abe nokuphila okuphakathi. uyoba nokuphila okuphakathi. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, uNkulunkulu walithanda izwe, waze wanikela ngendodana yakhe, waze wanikela ngendodana yakhe, ezelwe yodwa, one and only, ukuba yilowo nalowo so okholwa that yiyo bonke abakholwa yile ndodana enguJesu, angabhubhi, bonke abakholwa yile ndodana abasayi kubhubha, kodwa abe kodwa nokuphila, uba nokuphila, ukuphila okuphakathi. ukuphila okungapheli. Ebese ngikhulumile kancane ngako ukuphila okuphakathi, kodwa ngifuna sibambe uverse 14 ngenxa yesikhathi. Ethi iBhayibheli njengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, uthi kanjalo nendodana yomuntu uJesu umele ukuphakanyiswa, ukuze bonke abakholwa kuyo bangabhubhi, bangashabalali, kodwa babe nokuphila okuphakade. But the key word, the key line la ile ndaba ethi njengalokhu uMose wayiphakamisa. So uMose kumele sibheke ukuthi uMose wayiphakamisa nini, eyiphakamisa kuphi, eyiphakamisa kanjani inyoka yethusi ehlane. It is in the book of Numbers chapter number 21. Ithi iBhayibheli uIsrayeli ebekaphuma ezweni lobukhoboka in the captivity, waphuma phansi kwaFaro, wahamba iminyaka behamba ehlane. Mawufika lapha kuverse number 21, ithi iBhayibheli abantu abakade bekhokhelwe nguMoses, ama-Israyeli bona bakhuluma kabi ngoMose, bakhuluma kabi noNkulunkulu, bacomplaina. Ekucomplaineni kwabo bacomplaina baze bona, ngoba ithi iBhayibheli babelifikelwe yindlala, ehlane kwaphela amanzi, ehlane kwaphela ukudla. Baba frustrated ngoba abantu mabengena kudla kulula ukuthi bone, baqala bakhuluma kabi, baya kuMose bathi, Mose ngabe usiyekile mfowethu, bekukhona ukudla kwase-Egypt, ibikhona icucumber zase-Egypt, bezikhona imili zase-Egypt, bokungasiyeki ngani sifele Egypt kunoba sizofela ehlane. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu wangezwa kahle, it made God to be angry to them. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu ngoba bemonile wadedela izinyoka ezinesihungu, zangadedelwa this time uSatan, zadedelwa uNkulunkulu izinyoka ezinobuhlungu zabahla. Baqhubeka behamba, kodwa every day kuwabantu bayafa, njalo kufa abantu badliwa izinyoka ezinobuhlungu. Sengathi babefa njengesikhathi seCovid. Now and again kufa umuntu, kuphuma ilanga kufa umuntu, kushona ilanga kufa umuntu. Ethi iBhayibheli babesebeyazithoba, babuyela kuMoses bathi, Mose abosikhulekele kuNkulunkulu wakho, ngoba manje siyaphela and siyazi ukuthi sonile. Ngiyabathanda laba bathi mabephela, I
don't know ukuthi yini ababeyizamile. Mhlambe babezamile izinyanga zahluleka ukuqeda lezi nyoka. Mhlambe babehambile odokotela kodwa umuntu afe eyile kudokotela. Maybe they had medical aid. Umuntu wafe i-medical aid ngoba kunemeko esidlula kuzo emhlabeni ezingezwa dokotela, ezingezwa medical aid, ezingezwa nyanga. Lezo mzimo lezo zidinga uJehova Sibahudi, zidinga uNkulunkulu ophilayo. Ithi iBhayibhile bathi mabebona ukuthi sebezame konke but still they continue to die. They die day in, they die day out, they die like flies. Ithi iBhayibhile baya kuMose bathi ndoda kaNkulunkulu, pray to your God asenzele umusa ngoba naku sizophelela ehlane, naku sizwe siphela sizophelela ehlane. Ithi iBhayibhile uMose waya kuNkulunkulu waphendula uNkulunkulu weza umkhuleko kaMose kodwa wathi angezuzisusa, angeke ngisasusa izinyoka ezibadlayo kodwa ngizo-introduce isolution, ngizobanikeza isombululo esizoba namandla ngaphezu kwenyoka ezibadlayo. Wathi Mose, thatha uthusi yakha unyoka, an artificial inyoka eyitoy, uyakhe ngethusi with the bronze, bese uyayifaka in the pole, uyiphakamise ibe sepolini, ungayibeki phansi. Ayi, iphakame ibonwe ngabangafundile, iphakame ibonwe ngabampofu, iphakame ibonwe ngabantsundu, iphakame ibonwe ngabamhlophe. Kumele le ndaba ibonakale ngoba yiyo ezosiza abantu. Iphakamise idlule zonke izindlu zikaLevi, iphakamise idlule obusinessman, iphakamise idlule amagama amasonto, ayidlule amagama abefundisi, ayiphakame ibonwe ngabaphansi, ibonwe ngabaphezulu, ibonwe ngabadala, ibonwe ngabancane. Ayiphakame. Wayenza uMose inyoka wayiphakamisa. Ithi iBhayibhile kwakuthi mazibadla inyoka waba instruct ukuthi mayikudla inyoka enobuhlungu la ezantsi, wena bheka nje le ephakanyisiwe, uzothi mawubheka le ekudlayo iphelelwe ngamandla, usurvive ungafi. Ithi iBhayibhile baqhubeka zabadla abantu inyoka. Kwathi abazwile ngoba kunabantu abanenkani, kunabantu abanenkani. Uyazi ba ndike ndahlala ngale ananoba inkani i-1321 nangesiXhosa. Ndike when I was 10 years sahlala eSasolburg ehostel. There was a group of Zulu men there. Ngangisemncane, ubaba wayengilanda every day, ufunana lamadoda nge-weekends ayenze enye into okuthiwa ngucothoza. Mabengayanga emsebenzini benza into okuthiwa ngucothoza. There was any group lapho okuthiwa ngamaphika nkani, ngikhunjuzwa ile gama lenkani, lamadoda okuthiwa ngamaphika nkani. Hey, those guys babewuphatha umuthi, babewina every Saturday. Isitatami ucothoza, beclean, bacula kamnandi, but basebenza ngemithi, basebenza kuthiwa ngamaphika nkani. Ngoba yabona ke nakwa-Israel kwakukhona amaphika nkani, kwabakhona abanenkani. Kwathi noma isombululo sesikhona, noma i-answer seyikhona, noma ikhambi selikhona, bafa ngoba they refuse, bala ukwenza njengalokho abatshelwa ngabo. Ngoba uMose wathi ebantwini mayithi mayikudla inyoka, ngoba uNkulunkulu zangazisuse zangazibulale, ngoba makefuna ubonakalisa amandla akhe akayisusa inkinga yakho kodwa introduce a superior power, ufaka into enamandla ngaphezu kwalento okusabisayo. Wathi mabenze le nyoka yothusi, amazibadla umuntu akabheke le nyoka yothusi, mayikudla ikuluma, wena bheka leyo thusi, uyothi mawubheke kuleyo thusi ipoison iphele ungafi usinde. Kodwa uma uye waba nenkani, you became stubborn, wangayibheka le uyofa. Kwathi bonke abayibhekayo basinda, bonke abayibhekayo basinda. Nawe ke uthi
uthi uJohane la sifunda khona kuJesu uthi njengalokhu uMose kanjalo ukuthi sometimes kungaze kube ngathi abantu abasindiswa kanti asicomplyanga kwi-pattern, asicomplyanga kwi-formula, ngoba i-formula ithi just as Moses kumele siyostadisa uMose ukuthi wayiphakamisa kanjani. Ethi iBhayibhile kanjalo nendodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa ukuze bonke abakholwayo bangabhubhi, bangashabangafi, ngoba nakulesikhathi samanje kunezinyoka mhlawumbe ezamanje they are spiritual, mhlawumbe ezamanje izinyoka zikhushwa ngabathakathi, kodwa ikhona into edla abantu nakulesikhathi samanje. Kodwa silethe isolution, sizophakamisa this time. Asiphakamisa inyoka yothusi, kodwa siphakamisa indodana yomuntu. Sizophakamisa uJesu. Bonke ababheka kuJesu elenge esiphambanweni bayasinda kwinyoka ezibadlayo. Angiyazi inyoka edla impilo yakho, angizazi izinyoka ezihlupha idestiny yakho, ezihlupha ifuture yakho. Uyazama ukwakha, the more uzama kudilika ngapha, uthi mawakha ngapha kuchitheka ngapha. Sowuzame konke, sowuhambe umhlaba, wahamba amazwe, kodwa uyithola impilo right. Namhlanje sizophakamisa indodana yomuntu, sizophakamisa uJesu olalelwa yimimoya, sizophakamisa uJesu ofiwa yindalo, sizophakamisa umdala kunezinsuku uthi ohlabelelayo. Nanti ithemba lasendulo yabalibheka lase sizothi nakuJesu sekevela obala, uthi uphola imfihlelo eyafihlwa kwisizukulwana, kodwa kulesikhathi sethu yambuliwe. Ikhona into eyambuliwe, sizokwazisa yona. Ungafi noma imfihlelo seyambuliwe, ungafi uthi ohlabelelayo, ngoba yilona khambi elelapha kokubi. Nani khambi obazalwane loJesu senamandla okukhupha abantu ezonweni zabo. loJesu senamandla okukhulula abantu kumakhamandela. loJesu senamandla okuphilisa abantu kwizifo zabo. Angiyazi izinyoka ezidla impilo yakho, kodwa sizokwazisa uJesu. Ihlumela likaJesu, impande kaDavide, u-Alfa no-Omega, indoda yakudala yabonwa ngabaprofeti basemandulo. Ngoba uJesu akafiki namhlanje ungezwa abantu bethu uJesu umlungu, bengekabikho abelungu wayekhona uJesu, bengekabikho amaJuda wayekhona uJesu. Wabonwa, ebonwa kwelikamoya, ebonwa nguDavide. Psalm 16 verse number 22 uthi izinja zingibambile, abenzi bobubi bangitholile, uthi babelana ngezingubo zami, bangibhoboza izandla nenyawo. Wayekhuluma ngoJesu, akakabikho uJesu. Ingani wavela koDaniel, wabonakala ehamba phakathi emlilweni, akakazalwa ngaleso sikhathi, kodwa wayesekhona uJesu. Wabonwa ku-Isaya, uyambusisa ku-Isaya ngoba ivula nje incwadi yakhe, he's speaking about Jesus. Uthi wozani sibonisane, noma zibovu noma ziqombela ziyohlanjwa ziyoba mhlophe qwa. Waprofeta u-Isaya, eprofeta into engekabikho, eprofeta ngoJesu. Uthi sizalelwe ingane, sinikiwe indodana, he is a prince of peace. Uthi the covenant
burdens is on his shoulders. Usonini na nini uprofeta ngaye ngekabikho wambona uIsaiah kuverse 50 chapter 53 chapter 53 uthi wathula waba njengemvu phambi kwabaqhephi uthi udeliwe ushiwe ngabantu indoda enomfandedwa wabuye wambona 10 chapters later chapter 63 uthi nango evele ebhotsera nango edabula amathafa se-Edomo ingubo zakhe zibovu wayeyedwa esiqovulelweni mkhulu usindisa uyasindisa uyasindisa uyasiyola mashila ora bashande laba uyasindisa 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 wabona wathi kuyohluma ikhatsha kuyohluma ihlumela ezimeni zikaJese ukuthethela kuyoba sesikhathini sakhe uyaphila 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 uJesu unamandla isono siyathethelelwa amaketana yawa kurabashalepa kurabashikala mahado setele pakalia kurabashande nango uJesu efuna umuntu amlalasi ongamthethelela nango uJesu elenga siphambanweni sizophakamisa yena sizokwazisa yena asime ngenyawo zethu shane mahano moselia korabashila mahando roboshi korabashade labahaya kurapata lapakoshika kuyayizwa ingonyama seyabhodla phakathi kwethu nangwe nyakaza phakathi kwethu nangwe hamba phakathi kwethu angiyazi inyoka ezidla impilo yakho kodwa namhlanje nansi indodana yomuntu ilenga siphambanweni nangu uJesu ezo rewrite istory sakho nangu uJesu ezohlanza izono zakho nangu uJesu ezokhulula umuzi wakho. Come to Jesus. Kalukhuleka nomuntu otshoyo othi namhlanje I am coming to Jesus. Nami kunento ezingidlayo abantu ababoni ngiyaphela Jesu ngilekelele ngihambile ebantwini ngihambile kubaprofeti kodwa namhlanje ngiza kuNkulunkulu owangidala ngiza kwindodana kaNkulunkulu nami ngiyafa. Lord have mercy. Lapho khona phakamisa isandla sakho kakhulu mawuthi Nkosi ngenzela umusa Nkosi ngenzela God bless you cela usiphakamise ube sure ngoba namhlanje kunomuntu uNkulunkulu afuna ukumsiza. God bless you bhuti wami. God bless you nganakithi. Jesus save my life. Jesus sindisa impilo yami. God bless you my sister. God bless you my dear sister, my beautiful sister. God bless you. Nkosi uJesu ngiyasindwa ngumthwalo ngelekelele Jesu ndodana kaDavide ngenzela umusa ngihawukele. Usuke lapho mfowethu balekuzele ngaphambili akhona amandla azosintsha impilo yakho. Suka lapho khohlwa ngomuntu ohleze eduze kwakho khohlwa mhlawumbe yena ulala kahle mhlawumbe yena uhamba kahle empilweni yakhe. Suka lapho suka lapho suka lapho. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Khohlwa ngomngani wakho lento ekudlayo iziwa nguwe into ekuhluphayo yaziwa nguwe. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Woza kuJesu. Woza kuJesu. Woza nemithwalo yakho. Woza nezono zakho. Abanye basindisiwe kodwa they have prayer items. There are snakes. There are poisonous snakes as attack impilo yakho. Nawe izala ngaphambili
uNkulunkulu enza umsebenzi empilweni yakho. Come to Jesus. Come. Kunamandla akhululayo namhlanje. Kunamandla aphilisayo. Ngisho nabagulayo abeze emfeni wabo. So that sithandaze kanye kanye. There is power. Kolaba shande laba hado robosika. Korapa kalimahado. Come to Jesus. Come to Jesus. Ocela umpostoleze ngaphambili. Come to Jesus. Sonke sikwi mode of prayer. There are chains that must break. Ondala mashanda sivala amehlo siphakamisa izandla ngegama lika Jesu yenzeka indaba namhlanje uthola uphila and the devil is a liar. Bayaphunyuka bayaphuma emgodini kaSathane ngegama lika Jesu. Noma ngabe ungalala ebusuku uzolala namhlanje amandla afikile ngegama lika Jesu. Uthi uphola nginawo amahloni ngevangeli ngoba ningamandla. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yathandaza shanta labakola bashanta rakama soka. Just believe ngenhliziyo yakho, kholwa kube ukusindisa kwakho, uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Namhlanje uNkulunkulu ukhambele, namhlanje yashintsha indaba yakho, uthola igama elisha lokuthi umntwana kaNkulunkulu. Siphakamise izandla zethu sonke ngegama lika Jesu. Ngizawucela ukuthi sisho lo mthandazo emva kwami. Umthandazo lona ukusinikela enkosini, ibandla lizonilekelela ngegama lika Jesu. iBhayibheli lithi mawukholwa ngenhliziyo yakho, uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uyasindiswa. You must confess with your mouth the lordship of Jesus Christ. Sithi inkosi Jesu, namhlanje ngilizwile izwi lakho, ngiyazinikela kuwe. Ngiyabonga ukuthi impilo yami uyisindise. Kusuka namhlanje ngiyakholwa izono zami seyithethelelwe. Kusuka namhlanje ngiyakholwa onke amacala engiwenzile asethethelelwe ngenxa yegazi lika Jesu. Kusuka namhlanje ngithatha isinqumo, ngiyamdivosa uSathane. Kusuka namhlanje ngithatha isinqumo, ngizokhonza wena wedwa ngegama lika Jesu. Sibabeke izandla bafundise egameni lenkosi ngegama lika Jesu. uNkulunkulu uyawenza umsebenzi. Sibabeke izandla bafundise abakhona, sibabeke izandla singabe sanyakaza. Masiqeda kulaba sibeke izandla kabagulayo ngegama lika Jesu. Namandla uNkulunkulu usemsebenzini. Glory to Jesus. Glory